Sanibonani Dumelang, Majoro Bonjo Mambo VP. Usizi belibhalwe emehlweni kukhwalithi umfokabiyela emcimbini wakhe lo obukade usegoli ngempelasonto ethula umsebenzi wakhe omusha. Uzokhumbula-ke nganya kwethu ukuthi ukhwalithi umfokabiyela usanda kwehlelwa umshophi obuhlungu ngendlela eyisimanga njengoba entshontshelwe imoto yakhe yohlobo lakwa-VW okuyi-Polo abesanda kuyithenga nje ingakabi nasikhathi esingakanani eyithengile. Le moto ithathwe lapho ehlala khona ePitoli kanti kuze kube yimanje ibingakatholakali, kanti akukho nokuzwakele okuwumkhondo ukuthi ingase kube ukuthi ingakuphi le moto la ikhona. Okunye okuqaphelekile ukuthi abantu bayithathe bayenze inhlekisa lento yakhe kuthiwa imlahlela kanjani imoto ebengasontliwa unina kwazise phela yinto abejwayele ukuncokola ngayo leyo uma ekhuluma ethi ngeke uswenke kanje usondliwa unyongo. Base beyithatha-ke abantu sebeyibhekisa kuyena lento. Uma siqhubekela phambili, olunye udaba osiliphethe udaba lwensizwa yale Mnambithi uMafikizolo ekubonakala okokuqala ngqa igqoke uBrentwood yaphenduka inhlekisa ezinkundleni zokuxhumana njengoba adishutha izithombe zomsebenzi omusha ezowukhipha. Yaze kwanayo insizwa yazikhalela yathi kanti kumele yenzeni ukuze imukelwe yibandla leyingqwele ngoba ibithi iyazama njengoba ifaka uBrentwood nje. Le nsizwa ibisiphetha ngelokuthi ibiqala kanti futhi iyagcina. Kusukela manje kuya phambili izobuyela ezikhindini zayo lebizigqoka. uMafikizolo ungenye yezinsizwa ekwaziwayo ukuthi azishaye eceleni uma seyifikile la endimeni kaMaskandi. Ushise unyaka wonke. Ngonyaka odlule lokho eshilo ethi nguye lo. Asazi-ke ukuthi kulo nyaka usiphatheleni umfana omdala ngoba phela uyaziwa ukuthi unyaka nonyaka ukhululwa amahithi, awukho unyaka wamahhala. Selokhu nje avelela lapha endimeni evezwa uTikTok, ufike wahlala phezulu umfana kwabonakala ukuthi akazili ukuzodlala la endimeni, uzoshaya ingoma. Zingakho bengikuphathele zona ngiwunjandeni kuze kube ngokuzayo. Danke, ngiyabonga.